Ngalesikhathi samukela yena ke uDr Gugu Mazibuko uDr Gugu Mazibuko lapha eUniversity of KwaZulu Natal gxile kakhulu ke kuzona ke ezesintu namasiko isihambele sethu namhlanje sekubingelele sikwamukele Dr Gugu. Sanibona msakazi nabo bonke abalaleli bokhozi ngiyanibingelela nonke ekseni. Kuyintokozo enkulu mgabha futhi siphinde sibe nawe sekube yithutshana nokho sagcina ukuxoxisana nawe ngicabanga ukuthi mthatha iminyaka sagcina ukuxoxisana emibili futhi sagcina ukubonana lapha ya nizosicitha kulolu limi lesizulu lapha ekhona UKZN. Yebo enyuvesi ngiyakhumbula kakhulu ngiyakhumbula. Mgabha mafu kuyaqala ukuthi iningi lethu sithi siphila kusona lesizukulwane sethu kukhothame isilo. Okusho ukuthi okuningi okwenzekayo manje iningi lethu alikwazi asikaze sikubona asazi nanokuthi kwenziwa kanjani siyabona siyafundiswa ukuthi yindaba kuthiwa isilo sikhotheme yindaba kuthiwa sebuzile yindaba kuthiwa siyatshalwa njalo njalo ake siqale eqaleni siyilande ka lento le ngoba kade kukhalwa futhi abanye bephawula bethi kutheni kuthiwa isilo sizotshalwa abesilisa kuphela besifazana badingeki abanye bevutha bekhala ngala hayi esikhathini samanje bephawula izinto ezahlukahlukene ake siyilande nje mgabha mafu siyilande eqaleni ukuthi ngabe isebenza kanjani lento le. Yebo angeke ngithi nje ngaseqaleni embuzweni wokuqala okumele sikukhumbule ukuthi isizwe samaZulu sizwe sidala kakhulu. Amasiko amaningi nemikhuba eminingi yayiqale ngezikhathi zakudala kusekhona amakhosi amadala. Siyazi ukuthi izikhathi zakudala kwakuyizikhathi zezimpi kakhulu. Ingakho ke bekuyaye ukuthi uma ngabe isilo kuukuthi asisaphilile asiphathekile kahle kungashiyo ukuthi isilo siyagula kuthiwa isilo siyadunguzela. Okuyinto engeyona into ebabazekayo kuthiwe siyadunguzela ukuze phela izizwe lezi engomakhelwane nezinye izizwe ezifuna ukuhlasela zingayiboni uZulu engenamandla ngenxa yokuthi isilo siyadunguzela. Bese kuthi uma sekufika isikhathi sokuthi isilo ke sesiyakhothama angeke akushiyo ukuthi isilo sishonile noma sifile ngoba lokho into efayo into engavuki engavuseleleki ongeke usenza lutho ngayo kanti ukukhothama nje kusuke kukuthoba kungokwesikhashana ngoba sisuke sazi ukuthi sizothi uma ngabe sesikhothamile satshalwa bese sesibuya sesibheka isizwe ngoba phela sisuke naso ke sesibheke isizwe sesingale futhi ke asikwazi ukuthi isilo kuthiwa sifile ngoba isilo sihambisana nesihlalo sobukhosi isihlalo sobukhosi ke asifi. Uma ngabe sesikhotheme kulungiselelwe ke bese kuthiwa isilo sizotshalwa into etshalwayo ke itshalwa ingokunye bese ivuka noma ihlume isingokunye ngakho ke asikwazi ukuthi isilo siyasingcwaba kepha isilo siyatshalwa ngoba sisuke sitshalelwa ukuthi uma sesivuka sivuke sibheke isizwe sesingale kokhokho. Yes le ndaba ke le ethinta ukuthi isilo sitshalwa abantu besilisa abantu besifazane yebo kufanele sikukhumbule ukuthi kwaZulu umuntu wesifazane wayehlonishwa ngendlela eyisimangaliso enikeza indawo yakhe njengoba izimpi nje zayihanjwa amabutho ingoba amabutho ayeqeqeshela ukuthi ahambe izimpi amabutho mangabe esempini ayachelwa ngeintelezi ngisho nje ibandla liyokotha isilo sasothiwa abantu besilisa kuphela ngoba kwakubuye kusetshenziswe intelezi ezibaqinisayo okwakubonakala ke lokho ukuthi abantu besifazane ngenxa yokuthi thina abantu besifazane sibuye seyinsukwini zethu futhi thina besifazane sibuye sinelise lokho kungaba nomthelelo othile ongagcina usuwenza ukuthi nengane encelayo isihabule mhlawumbe lokho okade kusemabuthweni okunye ke futhi okufanele sikwazi ukuthi kusukela izilo ezindala kuze kube manje
zonke amakhosi ayengaphekelwa umuntu wesifazane aphekelwa umuntu othile wesilisa hayi ngoba ebandlulula umuntu wesifazane kepha ngenxa yakho lokhu ukuthi kunezinto okusuke kufanele ukuthi avikeleke kuzona nokuthi isilo njengoba siwumholi siwumholi wesizwe siwumholi wempi futhi ngoba makuphuma impi isuke ikhishwa ngoholo lwaso kodwa ke konke okwenzeka manje akuyona into eqale ngesilo lesisibusayo indlela kuphila yabonke ubukhosi bakwaZulu kusukela kudala Putin lento yokuthi kubukeke sengathi iphikisana nesikhathi sesimanje manje indlela ekwenziwa ngayo ngoba kuthiwa chaphela ikhathi sezashintsha umuntu wesifazane kusekuthiwa 50-50 sekuthiwa umuntu wesifazane uyalingana ngokwamalungelo nomuntu wesilisa bese ke iqhamuka ngalolo hlangothi ke lolu ukuthi ngoba indlela oyibeka ngayo ibeka mnandi uthi kwakungenxa ukuthi wayihlonishwa umuntu wesifazane futhi kubalekelwa into ukuthi agcine yena noma usana lo lasuke lincelisa kube ukuthi behabula okungeko okungafanele kube ukuthi kuyangena kubona kodwa ngapha uma sesiyibheka manje ngezikhathi zo 2021 sekuthiwa cha lento iveza ukucindezelwa kwabantu besifazane ngoba uma kuukuthi abantu besifazane ngempela bayahlonishwa kufanele nabo bavumeleke kulezi ndawo lezi kuthiwa yindawo ezingasese yindaba bezovalelwa ngaphandle kuthiwe mabangaziboni izinto ezithile mabangabi ingxenye yezinto ezithile kubacindezela lokho basho njalo abaphawulana ngiyajabula ke ngoba nami ngumuntu wesifazane ngoba ngikuqonda kahle lokho ukuthi akekho umuntu owayevikela njengomuntu wesifazane ngoba ukube kuthiwa manje izimpi sekhona kusho ukuthi ngabe manje thina abantu besifazane sithi sicela nathi ukuthi sihambe siye empini ngoba savikelela ukuthi siyinzala abantu uma ngabe kufa abantu besifazane kusho ukuthi isizwe sifile abekho abanye abantu abasayophinde bandise isizwe kuleli likaphunga noMageba ngakho ke ngokwami umbono nangokomlando umuntu inhloso kwakukumvikela umuntu wesifazane kanti futhi akaguquki namanje abantu besifazane namanje ibona basenzala abantu besifazane namanje ibona basancelisa abantu besifazane ngakho ke angiboni ukuthi ukhona ukucindezeleka ikakhulukazi uma ngabe kukhulunywa ngaleli siko nemikhuba ebikhutshwa esizweni samaZulu. Nzima kuzwakala kahle kakhulu siyabonga kakhulu ukuthi uthathe isikhathi sakho uzosichazela uzosifundisa ngoba siyabona ngempela ukuphawula kodwa mhlawumbe sesisonga umbuzo nje engingawubuza ukuthi yebo indlela le ebekuphilwa ngayo nje obushilo ukuthi kusukela kudalo kusukela mandulo bekuphilwa kanje kuyile imithetho elandelayo kuyile imigomo elandelwayo kuyiphutha yini ukuthi abantu bafisa ukuthi kushintshwe lokho kuzohambisana nesikhathi samalungelo nesikhathi sesimanje manje noma kubiza kona ukuthi ezinye izinto kufanele zibhekwe noma ezinye izinto kufanele siziyeke nje sizihloniphe sikhumbule ukuthi zinendawo yazo futhi zinesizathu bengisaqala nje ukuthi enake ngikuveze lokho ukuthi isizwe ngamasiko aso isizwe ngamagugu aso ngakho ke kumele sihloniphe lokho ukuthi konke lokhu kungamagugu esizwe samaZulu uma ngabe sikuguqula thina kusho ukuthi ke sesishabalalisa onke okungamagugu ethu nokuyithi thina amaZulu okusenza sehluke nakwabanye ngakho ke izinto enjengalezo kufanele sibhekelele ukuthi ziyagcineka ziyalondeka ngoba zazinechaza ezazilibambile futhi nokubaleka kwazo okwenza ukuthi kufanele singakuvumeli ukuthi zishabalale. Sibonga kakhulu Nzima. Ngiyabonga kakhulu.